Eke mbukeli masipotisa namhlanje umhla wesibini kweyomqungu kulonyaka mtsha yazizwa lendiqaphela ukuba abantu abaninzi kumaqonga onxibelelwano bebebhala day 1 of 366 days of 2024 mhlawumbi uzazibuza uba iphi ingxaki kuloo nto ingabe ubusazi na ukuba lo nyaka ngomnye weminyaka emide xa ithelekiswa neminye ndithetha kaloku ngayo i-leap year. uFebruwari uza kuphela ngomhla wama-29 eweke Mzontsundu. Igama lam nguNadia Dambuza. Mbukeli siyabingelela onyakeni omusha sethemba ukuthi ungene kahle sikufisela nje bonke okuhle oyifisela khona nawe. Igama lohleli Ekhaya Jikelele kanti ke elami nguNoxolo Mwali. Umantshiko ungacoshi ihlabanga lelimhlophe qwa. Ama kanjani ke ama-bank balance bakwethu ngoba saniJanuwari. Omunye phela ngimzwebalisa ethi yey uthe ufaka ikhadi lakho umshini wavele wathi nje insufficient funds. Hayi ke ugela uthi nje umshini onenkinga hayi ikhadi lakhe. Abanye ke sekumele ukuthi babuye ke basuka le emakhaya phela babuye bezosebenza. Imali ayisabona Nkosi yami sekuyoze kudayiswa imbuzi ukuze akwazi ukubuya noma ke kulinda ukuthi ugoga hole ukuze abuye. Kuthiwa ke ligadeni ngefuthi igoli mangabe selibuye nivula ikhwama zabo laba kuthiwa abadlali kanje bahamba ngisho nangegrosa. Kuningi nje kuningi asivele sikhwele pheka zombukeli ehamba phambili kuleli hora. As we really acknowledge the hard-working dedication of our frontline health workers. These are the people who save your lives. Zingaphezu kwamakhulu amane ingane izalwe ngonyaka omusha eyifundazweni ezahlukene kulelizwe. Ubuyile ucimicimi wombane ngensimbi yesihlanu ngalentsasa. Unyaka omtsha uthetha ukuqala kwezinto ezinhle nezintsha kwabaninzi. Zimbalwa kakhulu izinto ezinokwenza umuntu onwabe ngendlela engathethekiyo njengokusikelela ngosana ngosuku lokuqala enyakeni. Uqala kwalonyaka ka-2024 kuzisa ithemba. Aba sithetha ngabantwana abangaphaya kwama400 bebezalwe ngenyibityala ngelixa iphondo laseRhawutini lihamba phambili ngabantwana abangaphezulu kwe100. Zingamakhulu amane neshumi nomuvo izingane ezalwe emahholo okuqala kulolu suku likaNcibijane siqala unyaka omusha u2024. Esifundazweni KwaZulu-Natal ingane elibone kuqala ilanga kube ingane yomfana ebiphile ingumqemane evele phakathi kwamabili inesisindo esingi-2.9 kilograms. Wengamele ezempilo esifundazweni nomagugu Simelane uthi ukuzalwa kwengane kunguphawu lethemba nesiqalo esisha. Today we gather not only to commemorate the beginning of a fresh new chapter, but also to celebrate the arrival of new blessings in the form of our precious bundles of joy, who've been born on New Year's Day. Their entry into the world comes in the midst of many cheers and celebrations as we ushered in the new year. Esifundazweni eGauteng namhlanje kuzalwe izingane ezingabafana ezingama-59 kanye nezingamantombazane ezingama-53. Wengamele ezempilo esifundazweni uhambele esinye sezibhedlela eyobona omama abasanda kubeletha. Isifundazwe Eastern Cape sibuseswe ngeingane ezingama-52. Ngeshwa ke nakhona siyakhathaza isibalo samantombazane akhulelwe semancane kulesifundazwe kwazise ayi-13 abelethe namhlanje ephakathi kweminyaka eyi-18 neminyaka eyi-19. What is worrying is the number of the teenagers. Even though a child is never a curse, it's always a blessing. We congratulate even the small mothers, but we continue to talk to our people to say, let's try and teach our young ones that they need to wait a bit until they are ready. Kanti undunankulu waseNorthern Cape uDokotela uZamani Sol uhambele esinye sezibhedlela ephethe izipho njengoba isifundazwe sakhe semukele izingane eziyi-15 njengoba kuusuku likaNcibijane. So we've got 14 new 2024 babies in the Northern Cape, and we are very proud of that. We were just here to congratulate the mothers and encouraging them to look after their babies.
Nakuba ke izingane ziyisibusiso esivela kumvelinqangi, kepha siyakhuthaza isibalo esiphezulu sezingane ezingamantombazane ezikhulelwayo ezigcine ziba ngabazali. Sikhuluma nje owesifazane omncane kunabo bonke ngeminyaka obengumama namhlanje intombazane eneminyaka eyi-14. Njengoba izwe lisathokozele ukungena onyakeni omusha, i-Eskom isifake izwe ngaphansi kohlelo lokucisha ngogesi oluqale khona namhlanje kuseni ngehora lesihlanu. Lolu hlelo luqale ngesigaba sesibili ekuseni kanti ke ngokuhamba kwesikhathi luzobeke selingena esigabeni sesithathu ngehora lesine ntambama. Lokho kuzoqhubeka izinsuku ezizayo. I-Eskom ithi ukubuya kohlelo lokucisha ngogesi kudalwe ukungasebenzi ngendlela kwamaziko ayo amathathu. Lolu hlelo lokucisha ngogesi libuya nje izwe bese lihlala izinsuku ezishakalombili linogesi ongaphazamiseki kusukela ngozibandlela. Iyaqhubeka mbukeli imbiyozo yonyaka omusha lapha ya eBuffalo City eMpuma Koloni. Kuyaqhutywa ukucocwa kwesixeko emva kokuba kwamkelwe unyaka omtsha. Nangona imozulu ibimbi, uluntu khange lungangeni elwandle. Asingaqophi kaloku cause sisuka kwindawo ezikude sizela ulwandle apha sizoqubha sizozonwabisa. So asingaqophi kaloku asizungabuyela singaqubhanga kaloku. Imvula isiphoxe kakhulu ngoba besizozonwabisa kunyaka omtsha kwanetha abantu bayahamba abanye abakaqubhi. Indiphatha kakubi ngoba kaloku besizozonwabisa apha eEastern Beach then imvula yasiphoxa kakhulu kulonyaka wethu umtsha sithi sizawuqala kakuhle imvula yasimosha. Umasipala uthi wenza konke kusemandleni kuqinisekisa ukuba kukho ziganeko ezothusayo. Siyabulela kakhulu eBuffalo City khange sibe nazo 2 accident ezimbi apha sisebenzisana kunye no South African Police Services nazo zonke ezinye stakeholders sibe khona just minor challenges siye sabanazo singumasipala apho abantu befuna ungena elwandle beshushu but sikwazile ke ubakhupha abo bantu apha kumasipala. Siyabulela kakhulu ngentsebenziswano yabahlali naba bantu basivizitheleyo esingumasipala waseBuffalo City. Kubanjwe abantu abaliqela ngenxa yokusela utywala esihlangalaleni. Ngumntu omnye othe warhaxwa susela liqalile ixesha leziyunguma. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Kujutshwe izisebenzi ezisaqeqeshelwa ukusebenza njengodokotela engaphezulu kwama200 esifundazweni iNorthern Cape. Lokhu ke kwamukelwe ngezandla ezimhlophe phela ezindaweni esemakhaya kulesi sifundazwe ikakhulu kulezi indawo ezinesibalo esincane kakhulu sodokotela. Lelizwe liyaqhubeka nokuba nenkinga yesibalo sodokotela abancane. Udokotela ngamonye cishe ubhekene neziguli eziyinkulungwane. iNorthern Cape nayo ibhekene nalenkinga. Unyaka nonyaka abafundele ukuba odokotela balwetha lapha kulesi sifundazwe ukuba bazolekelela ezikhungweni zezempilo ezehlukene. This 281 conserved and interns will be spread throughout in our 212 facilities in the province. So we are very happy they will bring some stability and make a difference to ensure that we respond to the healthcare challenges in our province. Odokotela basebasha bathi banethemba lokuthi ulwazi abazanalo luzoba nomthelela omuhle emkhakheni wezempilo. I'm hoping to get as much exposure as I can from my seniors and to learn as much as I can and give back to the community and help the people of Kimberley with the limited resources. I'm sure we can all agree that only if you're a medical professional you'll understand how much our sector lacks. My hope for this year as a community service doctor is to learn from the department that I've been placed in and also to enjoy and have fun. It's a learning curve and also it's a privilege that I became a doctor to help the community. Lesifundazwe siyaqhubeka nemizamo yaso yokuqeqesha intsha emkhakheni wezempilo ngethemba lokuthi izokwazi ukusebenzisa leli khono ukusiza lesi sifundazwe. Ugqirha uPeter Makubane umfoti wakweli ohlonitshwayo kwihlabathi ulishile elimiweyo eliqala elalikwalitshantliziyo ngexesha lerhulumente wengcinezelo libhubhe izolo emini maqanda eneminyaka engama-90 ubudala wazenzela igama ngokufota ngexesha lezidubedube eSoweto ngo-1976.
My father would have been 92 on the 18th of January. We will remember him as his family because I represent the family. We will remember him as a very hard-working, conscientious photographer. He was really very, very, very passionate about his work. Everything else would stop when it comes to his work. So for now, I think this is what one would like to say that we are very, very, pained with the passing of our father. South Africa has a very complicated history, and I think that he was at the forefront of capturing and allowing people around the world to see what was happening to Black people in this country. He dedicated his life to doing that. It's about 50 years behind the camera. Umbhali wemidlalo yeshashalazi obephinde abe ngumculo bengaconsi phansi kwabaningi uMbongeni Ngema uzohlonishwa ngomngcwabo okhethekile kahulumeni osesigabeni sesibili ezingeni lesifundazwe ngoLwesihlanu kwaZulu Natal. Lo mngcwabo ugunyazwe ngumengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Undunankulu wesifundazwe kwaZulu Natal uNomusa Dube Ncube uthi lo mngcwabo osesigabeni sesibili ezingeni lesifundazwe ufaka phakathi imviliyelo yamaphoyisa yokuhlonipha umufi njengeqhawe. Ungema beneminyaka engama-60 nesishiyagalombili udlule emhlabeni ngesimanga sengozi eyenzeke ese-Eastern Cape ngesonto ledlule. uDube Ncube uthi uNgema ubeyiqhawe ebelisebenzisa ubuciko emidlalweni yeshashalazi ukulwela inkululeko kuleli. uNgema ubenekhono eliqokeme kakhulu kwazise wadidiyela imidlalo ehlabahlosile okukhona kuyo osihloko sithi Asinamali kanye nothi Sarafina. Kwalokhu ke waqokwa emncintiswaneni yezindondo ama-Tony Awards lapho aqokwa khona njengomqondisi ovelele emidlalweni othi Asinamali ngo-1988. Waqokwa ke kanye noHugh Sekela kanye noNdaba Mhlongo emidlalweni othi Sarafina. Kwathi ke ngo-1986 wakhala wemuka nendondo yomqondisi nombhalo ovelele emidlalweni osihloko sithi Asinamali emncintiswaneni weMark Tepper Forum. Amapolisa kwaZulu Natal athi kufunyenwe imizimba yabantu ababini kwimoto ekukholelwa ukuba ikhukhulisekile kwidama iHenley eMgungundlovu. The bodies of two people who drowned when a car they were traveling in was swept away during heavy flooding on Sunday afternoon at Henley location in the Plexisa precinct were recovered on Monday, the 1st of January. A search team comprising members of the South African National Defence Force and committee members located the vehicle at Henley Dam on Monday morning. Bodies of a 39-year-old woman and a 6-year-old boy were recovered inside the vehicle. The search continues for a 36-year-old man who was a third occupant in the same vehicle.
Asifike sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Mbukeli sekuqubuke umsindo ngengoma enqamula unyaka emsakazweni wokhozi okungesinye ke seyiteshi ezingaphansi kwe-SABC. Ubushisa phansi ke umbango obuphakathi kwengoma ethi iParis okuyiyona ke eculwa umthandeni kaManqele owaziwa ngelegco kaMelisha kanti nenye ke futhi eculwa ukhuzana impungose yona ke ethi umjolo. Kugcineke kunqoba ukhuzani kanti iningi labantu kwezinkundleni zokuxhumana aleneme ngalokhu. Silandeke omunye wengumsakazi wokhozi FM uLinda Sibiya uMr Magic ukuthi ke ake sixoxe naye ke sizwe kabanzi ngale ndaba yamaculo ahlukanisa unyaka. Mr Magic sikubingelela sikwamukela ekhaya Jikelele sibonge kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje. Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Good morning, sanibonani. Ningene kahle kodwa. No, ngene kamnandi. Ngene kahle. Sibonga uNkulunkulu ukuthi u2024 besulindele wangeneka kamnandi. Ngiyabona ke kokuyi kodwa hayi abantu lapha yana kulo yamcimbi obule KwaZulu Natal onqamula unyaka impela wokhozi FM hayi abeneme mhlawumbe nje Mr Magic akucela uchazela umbukeli mhlawumbe ekhaya ukuthi iqoka kanjani ingoma ezohlukanisa unyaka kahle kahle. Angisho umbukeli ukuthi unyaka ngothansi I think more than 10 times number 10 times ukhozi FM. Okuqala asiqale ngengoma yethi song of the year ukuthi kwachaza ukuthini ukuthi manje uzophela unyaka ukhozi FM lukhethe i-committee music committee abantu bebo-6 noma bebo-7 in that committee ebese kuthiwa this year ingoma endlalwe kakhulu nethandwa abalaleli yiphi kuthiwe nansi ingoma sibone nothanda kuthiwa ingoma kaMduma Silela ethi gibela phezu kwendlu kuthiwa yonke indawo emateksini isabe yenziwe lengoma hamba phambili bese kuthiwa ingoma ezu10 kusuka ngo11 o'clock kuya ku12 sicela umsakazi ozofransa unyaka necommittee bahlale phansi bayibuka ingoma ukuthi izokala kanjani until kube u12 o'clock ebese lo ngoma kuyazi ukuthi iyafihlwa abalaleli abazi ngayo lo ngoma kufanele surprise umlaleli ahlale emingi amazonzwana ukuthi ngabe yiphi ingoma ezohlukanisa unyaka. Okwesibili ebese uthi umsakazi ozofransa unyaka noma abasakazi lo msakazi wakuthatha umsakazi onabalaleli abaningi mhlawumbe wenza i3 to 6 noma wenza i-breakfast show eyedwa sekuthiwa ndoda the day or since that day ungasebenzi uthathe etwani maqasho ndawo isla kuyazila uyafasta mos wena uhlele ekhaya awuyindawo lalela umsakazi ntambama ukuhamba ngestudio wongena ngo9 until u12 i-calm down yakho wawuyenza ngo11:59 from 10 seconds until Happy New Year and then that song bese iyadlala wase kufika lento yemali ke ama SMS I remember nabengakahamba ukhozi FM I think it uqale ngo2009 or 2010 nakhona kwakungaziwa ngoba kwenziwa njengamanje kwakuthiwa umuntu oyedwa ovotele ovotala ingoma kuthiwa ngizanye ukuthi ube nemali ama SMS ingene emsakazweni ngiyabona ukuthi ubani bayintroduce etc kodwa ababonaka kahle emsakazweni ukuthi iyohamba bidala inkinga bekuthiwa akakhankase umculo lapho ngiyela babukeli ukuthi abaculi abakhankasayo aba-wrong umsakazo ongayibekile kahle ukuthi fanele athi ngomgqibelo ngoba kunomculo kaMaskandi sikuya ngengoma bathi ingoma incabanga ukuthi noMaskandi hamba phambili ikhetheni idlalo ngomhla ka31 emini kuMaskandi show ebese bethi lesi ingoma esifuna ukuthi ebusuku isansa unyaka bese kuthiwa i-gospel show njamanje kwenziwa uZanele Mbokazi icela abaleli bakho ingoma ezu10 top 10 yakho on Sunday uyikhiphe then usuyazi ukuthi kwi-top 10 yokuhlanganisa unyaka that song kaMaskandi ne-gospel noma yiphi ithanda amapiano izobe ikhona not ukuthiwa yona ehlukanisa unyaka ebese nithi balaleli sizohlukanisa unyaka ngo12 ebusuku i-song of the year nizoyizwa ngoba manje sekwenza sengathi kuchama abaculi abawu2 abakaMaskandi noma begospel noma bekwaito nanokuthi nje ke mhlawumbe ubona ukuthi nalolu hlelo njengoba sikhuluma ngama SMS mhlawumbe kungaba ngcono noma kungathiwa ke umlaleli nomlaleli akavote kakodwa no awona mazakhona nje lento kuthiwa kuyavota indazoba ne-problem next year umsakazi ukuhlala phansi management ne-music committee ebese nabasakazi bese guys senze njani ngonyaka ozayo nina kwaMaskandi nivote nodwa nina begospel nivote nodwa
ebese unyaka wonke sobheka ukuthi ingoma and also nibheka ukuthi umculi ngisankinga kodwa it's fine umculi orelease ngoNovember and then bese ngena with competition because bese ukhuzana Zomeni Blue Nation yiningi and iyamthanda and uvote noma ingangakanani definitely guys masenjalo uyodame wina njalo kanti qala kwakubheka ukuthi le ngoma idlaleni isikhathi ngakanani mhlambe September October November kuthiwa yo le ngoma emateksini sihamba ngaso babhala nje abafundi kuyazi ukuthi le ngoma iyazi ukuthi udansa unyaka so okwamanje umsakazo ohlale phansi ebese uthi let's go back to a drawing board inefona siyenze ba involve abasakazi and banganikezwa ipressure and ukungachenga because igcineni kube sengathi abasakazi bachenile and abachenile abaculi wrong same guys I want to tell you wrong abaculi ukuthi bakhathaza benza because kodwa idanger nansi ethi njengamanje ngikuvuma nami ingoma ayithandwa everywhere is perish so because nomhlaba kanabo balandeli abafana nabakakuzana then abavoti ngalendlela abavota ngayo so uyingena enkingeni esebhukisha ukhuzana stage kube sengathi akathanda angene stage ucokama ashaya ingoma athandwa abantu and then sizama inkinga ekhona eSouth Africa ukuthi ucabane lejanda njaqala uBoldoza wakwazi emsakazweni ukuthi abuyise ukuthula emahostela ngawo uMaskandi kwaba into ekahle kuphuze kemisi washela imhlophe kanye umpazo omnyama mawukhumbula kahle umpazo omnyama washela imhlophe kuphuze kemisi bakhipha iCD yokuthiwa inqumulo zomhlaba because wakulethwa ukuthula kulejanda kaMaskandi so ababe careful emsakazweni balugcina sebezondwa and bezonanisa nabaculi ezwele gcinini kuthiwa hawo lo msakazi omkhulu angakulimaza abaculi ngoba vele inkundleni zokuxhumana vele sekuyashiyo kanjalo sekukhulunywa yona lonto ukuthi hayi uyabona ukhozi ke uyabona ukuthi usuyabona nje ukuthi hayi abantu abeneme ngempela uyabona nje ukuthi kube kuthiwa bayakwazi ukufika ukhozi impela ngabe bayivikela qathatha ngoba phela isenhlizweni yabo lo muntu asuke bemlindele ukuthi yena ke ozoqhamula unyaka ngokubona kwakho njengoba uthi ena usho ukuthi abaphathi kufanele bahlale phansi bayibukisise lento le kulabo abaphethe njengamanje ngokubuka kwakho ubona ukuthi into abangayenza leyo mhlawumbe ukuthi bahlale phansi bayibhekisise lolu daba bese sibona sekushintshile unyaka ozayo ngeke bawazi ukuyenza but I can advise them ukuthi ngaphandle kunomanda balakwane kunoVicky Masuku kuno mhlawumbe noma ngibalanga mina bebale umuntu njengoVicky uMandla Malakwane uJoe Udla uThanda Ndlovu babe ne-committee yama-legends to say how can you help us okwesibili the management ekhona njengamanje I-understand the culture yokuthi isukaphi lento yokuhlukanisa unyaka lento iqale umuntu oshomlaba uBoldoza Nzimande eKansas City kwangena Malakwane kwangena mina kwangena Mbokazi ngagcina sengidominated because the training that I got from Kansas noBoldoza it was unique babe ngitshela ukuthi lento yokuhlukanisa unyaka funa uzile for example njengesibonelo esithi uma uhlukanisa unyaka abasakazi baselani kwi-festival bese ukhosela ukuthatha benomroza definitely we are killing them ukuthi bafeyile bengafeyile best presenter uJata best presenter umroza best presenter nonjinji but now you are making a mistake ukuthi utawukhosela kubona kwi-festival ngeke bazwakale ngoba mina nganqaba ngathi ku-management bethi no ungasebenza ngaphandle phatha uhlelo then ukhosa ngathi no ivoice yakho oqala izolimala ngicela ukuba se-studio uma ukuthi ngiqashile ngizophuma ngo-1 o'clock ngihambe ngobingelela abantu ngoba i-festival ezibe sekuseni so uma ngibuyela back kwi-management ekhona ngiyamdabula i-station manager and then a programs manager and the marketing manager because I understand the culture ababiza ama-legends bezo-explainelwa ikakhulukazi babuzulu sekhona he was in that thing ye-music night ebabiza kuthiwa guys nanenza njani ebese beya kwi-library bolalela uKansas itape yami ngiyazi ayisekho balalela Malakwane nabanye babona ukuthi how they used to do it mabehlukanisa unyaka the energy the commitment nokukhombisa ukuthi that time omnye uzobalalela ukuthi bajabule mokuthiwa happy new year hayi cha Mr Magic sikuzwe kahle impela siyabonga kakhulu nje ukuthi ke usicacisele ngalolu daba siyathamba ke ukuthi cha abaphathi besiteshi bazozwa bakithi bahlale phansi ngempela babuyele ku drawing board njengoba na usho balibukisise lolu daba kuze kuzoqhubeka phela abalaleli bajabule ngoba ekugcineni kosuku abalaleli ibona abantu abamqoka kakhulu mangabe kuziwa ke kulezi indaba ezifana nalesi sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakho nje ube nosuku oluhle
Happy New Year and Happy New Year olumnandi futhi. Happy New Year siyabonga kakhulu. Mbukeli ke lo bekungulinda Sibiya uMr Magic ebesixoxa naye ngengoma enqamula unyaka. Asikusho ke ukuthi mbukeli sizamile ukunika umsakazo ukhozi ithuba lokuphawula ngalokhu izolo ke umdidiyeli wohlelo uCalvin okwadludla uxoxe nomphathi weinhlelo okhozini uPhel Maseko bahlela ukuthi kuzoxoxwa naye manje kuseni kodwa ke awu manje ucingo akasalibambi lukhwale nje lazo laba nesibibithwane asithiqu 8 lo siyabuya emva komzuzwana. Bukele siphinde sikwamkele kwakhona usabukele inkqubo-ndaba yakho ithanda kunene i-Ekhaya Jikelele not hayi ke ukhozi lo yenza indaba hayi liyenzile indaba sana yazi makuthiwa abantu bayenza indaba ngiyabuka lapha njengoba ngihlezi nje ngithi we ama-video abantu i-crowd laphana shuthi bese kuthiwa ukhuzani phela kangena ngithi unqamuli unyaka then kufuneka ukuthi ungene estage phela wenza into zakhona hayi abantu bethi phuma bebhuya yabona ukuthi nje bacasukile abantu uyichazele ke mbukeli sike sakhuluma ke noMr Magic osichazele kabanzi nje nangehistory ukuthi yena ngesikhathi esasebenza emsakazweni kwakuyini procedure babeyilandela sekuvotwa nje yabona wachaza naye udaba lokuthi nje kufuneke hayi abaphathi beke behlale phansi bayibukisisele indaba yokuvota babuyele nje ku drawing board ngoba kulula kaloku ngazivotela nawe ngani ngizwile nje abanyongabi bavele bathumela ama airtime bathenga ama airtime 100 uyabona ke kuthiwe mina votani kama airtime votani so kufuneka bayihlalele phansi nyani bayijongisise because ayisebenzi ngokuhlobo akukho mnandi cabanga abantu phela basuke beyolindele lo mzuzu lo ukuthi and sebevotile balindele ingoma yayo yabona obunye uthe msana ukuba ngumsindo ngoba nanivoti abalandeli balaba abanye bayavota so yabona le ndaba yokuvota iyathethisa nyani mati singene njani enyakeni omsha ndagqibela kudala hayi sana ngingene kahle sibonga uNkulunkulu siyazi ukuthi abaningi bakhona abanye abangaphumelelanga ukuthi bayithole nabo sebengena enyakeni ngempela yabona isipho sempilo yinto nje esibukela phansi underrated ngempela kufanele siyibonge ngasikhathi sonke umuntu uphuma endlini athi hayi ndiyabuya ngoku angabuyi yabona into ezinto so wena uma ungabe usahamba ubuye kufanele ubonge nje sibe nombulelo nami ngene kahle hayi ndingene kahle kakhulu kaloku mina bendilele so akho ukuthi ndavuka wezemsebenzini hayi kuthiwa inkomo yobuthongo ngiyasebenza eGauteng buke ndiyathemba banana apha emakhaya izicwangciso zenu senizibekile kakuhle ngalonyaka umtsha besithethela kaloku nogqirha wengqondo izolo esixelela nge-resolutions besena ngezi-resolutions abantu mabangasifaki under pressure bangazicinezeli hayi kulo nyaka ndifuna ukwenza le ndifuna ukwenza lena uthathe ixesha lakho ngoba awuzokwazi mhlawumbe ukufikelela wenze yonke into yabona nje mina ngifana nabaningi in-year's resolution yami ukuthi ngiyejimini ebeyithethile ke naleyo wathi makujime wena ke ntombi kungajimi imali yakho futhi yabona nje abantu bathi ejimini ngoba qala January hayi kugcwele sana commission ongawusebenzisa
Uyothi khamba isikhathi zithi February hayi lalela ake mbukeli sibonke ukuthi nihlangene kanye nathi la ekhaya jikelele khumbula phela mbukeli ukuthi siyatholakala lapha ku SABC Lehigh kanjalo naku SABC Plus into nje kufuneka ukuthi uyenze wena mbukeli ukuthi udownload i-app uzobona ke sekuvela ku channel SABC 1 2 3 bese lapha phansi ukhona ku SABC Lehigh ilapho ke thina siyikhadi litholakala khona kuyasiza phela lokho ngoba mbukeli sekusho nawe nathi ukuthi umuntu angasibuka noma ukuphi usebhasini usestimeleni sihamba nawe lapha oya khona kunjalo bukeli masithume umntana evenkleni siyabuya ngekhala to ngalingi nyakaze mbukeli kuningi sakuphathele khona